uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekuseni ubaba umpostoli nakumama. Bingelele entabeni yendlu kaJehova, bingelele ekhaya lezwe. Nami ngidlulisa ukuxolisa kwami. Kuyangishaya enhlizweni yami ukuthi ngathi kuvuka impakamo uma ngingaxolisi. Kuningi kakhulu nami engone ngakho kuNkulunkulu, ubaba nakubazalwane. Ngicela ukuxolisa ngisanda ungena ekhaya lezwi. Ngake ngafaka i-VN iyadlula ku-3 minutes. Ngisacela uNkulunkulu angixolele kuloko. Ngabuye ngathumela umlayezo ngosuku esingathumeli ngalo. Ngenze elinye iphutha futhi nalapho. Ngicela futhi uNkulunkulu abazalwane nobaba bangixolele. Bengilalela izinkonzo ngisebenza, ngithi hayi ngiyezwa mos. Bese la kuguqwa khona ngigcine ngingasagucanga. Okunye futhi engikwenzile, ngangingaziqedi izinsuku zomkhosi, special zika-21 days. Ngiyacabanga noma kwenzeke kabili, ngingaqedi nabazalwane angicali nabo, kodwa ngingazicedi. Bese-ke ngabuye ngafaka ne-emoji. I-emoji kwenzekile ngayifaka, ubaba wangitshela ngase ngiyayisusa ngixolisa kuye. Sekuyisikhathi-ke lokho. Ngabuye futhi ngithi ngifuna ukubona ukuthi le emoji ifakwe yimi noma omunye umuntu na. Ngayipressa nayami yangena, ngase ngiyayikhipha. Kukho konke lokhu ngiyacela uNkulunkulu angixolele. Ubaba angixolele, abazalwane bonke. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelele kubaba umpostoli, ngibingelele kumama umpostoli, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha, abazalwane bonke ekhaya lezwi, entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngokuzithoba bengicela uNkulunkulu engithethelele. Ngike ngafaka i-emoji egruphini. Uma ngifaka i-emoji ngangiyiphethe ifoni, ngasheshe ngabona kokunye ngelinye ilanga, ngicabanga ku-last year, ngayifaka ngabhalelwa umzalwane nje oyedwa, ngasheshe ngayikhipha, ngabonga, ngaxolisa nje ukuthi ukwazile ukusheshe angitshengise, kodwa ngangaxolisa egruphini. Ngibonile ukuthi ngenze isono phambi kaNkulunkulu naphambi kwabazalwane. Sacela ningithethelele bangcwele. Ubaba ngike ngifone ngo-WhatsApp, mhlampe kube i-WhatsApp call, ngizwe ifoni isiringa ngoba bese ngisheshe ngiyicima. Ngelinye ilanga ngaxolisa, ngelinye ilanga angizange ngize ngixolisa. Ngisacela ungithethelele baba, ngonile kakhulu. Bese kuzoba ukulalela inkonzo ngibhizi ngeminye imisebenzi, maybe ngiyaklina egcekeni noma ngiyapheka, ngizobeka ifoni ubese ngilalela, ngivula inkonzo ngiyilalele. Ngiyacela uNkulunkulu engithethelele kakhulu, ngonile. Ningithethelele bangcwele. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ubaba noma umndeni wonke.
Indaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa ikhaya lezwi abazalwane bonke. Ngiletha ukuxolisa baba okukhulu, ngiyayithoba. Bengenza ilisti kade ngi-eda, kwakhona umzalwane engayifaki inamba ukuthi wena uwunamba bani. Ngiyaxolisa kakhulu baba, ngiyathobeka, ngiyaphenduka, ngiyaxolisa. Phindile ngalalela ubufakazi babazalwane bekhuluma ngokulalela inkonzo. Baba, bekwenzeka inkonzo ngiyilalele sengiyolala, ngizumeke kwesinye isikhathi. Thole ukuthi bengikade ngithi ngilalela inkonzo, kwafikela ubuthongo ngazumeka. Ngiphaphame lapho ifoni isikhuluma yodwa. Ngiyacela uNkulunkulu baba ngithethelele, nawe baba ungithethelele. Noma mangiya enkonzweni kuyi-Sunday, ngiyilalele mangihamba endleleni. Ngiyacela uNkulunkulu baba ngithethelele. Bekwenzeka noma ngisemotweni ngifaka ama-earphone ngiyilalele. Ngiyacela uNkulunkulu angithethelele. NgoMgqibelo bengilalele eyaka mama uGumede. Ngathi ngiyayithinta ifoni ngithi ngidawunloda inkonzo, kwangena i-emoji ngaphuthuma ngayikhipha. Ngiyazi ukuthi baba kabonanga nabazalwane babonanga, kodwa uNkulunkulu ubaba ubonile. Ngiyacela intethelelo kakhulu baba, ngiyazithoba ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu ngokunganakeleli. Ushilo baba wathi kunesijezisi esikhulu. Ngiyacela uNkulunkulu baba angisize, angilekelele, ngiwenze ngokuqaphela nangokuthuthumela umsebenzi kaNkulunkulu. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba nomama, ngiyabingelela ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa abazalwane bonke nje, ngiyaxolisa kakhulu, ngiyayithoba ngama-emoji angenele khona la kuke kwangena khona ulayini, ngawukhipha ngathi angibonwa muntu, kodwa manje sengiyaqonda ukuthi uNkulunkulu uyasibuka nje. Kwakhona la ingena khona eyodwa, kwakhona enye esiyicingayo, sayicinga saze kwakudala, kanti nayo ikhona la phakathi. Abazalwane base bengitshela ukuthi khiphi emoji. Engikwenzileyo ngithe hhayi, sengiyikhiphile kwabanye ngoba bengibaphendula bonke, sengiyikhiphile. Ngiyabonga, ngingabe ngisasho ukuthi ngiyaxolisa. Ngicela ukuxolisa kubo bonke abazalwane bonke ekhaya lezwi, kuNkulunkulu nakuwe baba. Ngiyaxolisa, ngixolisa-ke okunye bengingakujwayele. Sekufika manje ukuthi nangilalela inkonzo kube khona mhlawumpe ongqongqozayo, kube khona nginelengezwa nje sekuyavela lokhu ngiyimise inkonzo bese ngibuye ngilalela. Ngakho ngiyaxolisa kakhulu, ngonile kakhulu ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Ngiyacela uNkulunkulu angithethelele ngamaphutha ami. uJesu Kristu. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Utata uSibande nomama uSibande ekhaya lezwi entabeni kaYehova kuyabonelelwa. Bonke abangcwele ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Hey, ngibethwa sisazela bantwana bakaThixo, nami ngibethwa sisazela, ndithi mandike ndivele. Ekhaya lezwi ndiqale ukulibona ngo-2023 ngoNovemba. Yathi ndifika nje kwikhaya lezwi uba uSibande egqiba ndamkela, ngabe ndimphendula nge-emoji. Kwa-emoji le bendingayazi noba yinto yokwenzani, yinto yokuthini. Kwabe ngathiwa i-emoji, hayi ndiphendule kwange-emoji. Ndibona uba nam mandixolise kakhulu kutata nakophezulu, umnikazi igrupu onguYesu Kristu. Ndiyaxolisa kakhulu nakuni nonke bazalwane ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaYehova. Kuyabonelelwa ukufaka ama-emoji nokweqa. Nale 3 minutes bendingayiqondi uba ikhawuntwa kanjani. Hayi, ndandivele ndeqe mna ndiyobetha ngapha kwayo. Ndikhumbula utata wade wandidrowela. Zange ndixolise noxolisa, ndibona uba mandixolise. Ukusuka ngoNovemba ndifake i-emoji, ukusuka ngoko ndangena kwikhaya lezwi
konke endakwenzayo okungalunganga ndiyaxolisa utata nomama nakuni nonke zinceku zikaThixo nakumnikazi igruphu onguYesu Kristu ndithi makandixolele konke ububi endabenzayo boyi-emoji nokweqa. Zange ndaxolisa, ndandizifake ii-emoji ndixelelwe ndizikhiphe. Zange ndaxolisa noxolisa ke mna. Ndithi namhlanje hayi nam make ndivele ndithi uxolo kuni nonke ekhaya lezwi, tata nomama, entabeni yendlu kaYehova kuyabonelelwa nakumnikazi igruphu uYesu Kristu andixolele. Enkosi. uJesu Kristu inkosi, ngiyabingelela baMtsibande nabamtsibande nekhaya lezwi nesentabeni indlu kaJehova kuyabonelela. Bengicela ukuxolisa baMtsibande, kushuthi ngathi ngibhala ngirekhoda ngenza i-voice note yobufakazi ngayenza, mangiqeda ukuyenza kweqa isikhathi, yadlulelwa isikhathi 3 minutes lo bekiwe ngase ngiyayidelete. Mangiyidelete-ke ngathi hayi ngenze enye ngase-ke ngiyayisenda, kodwa kwafika kimi ukuthi ngixolise ukuthi ngike ngenza i-voice note eyeqelwe isikhathi ekuqaleni, kodwa bengathalalisa ngathi hhayi ngoba akubonakalanga nokuthi angisazi noma ngangiyenze ngilivalile n'idatha, kodwa nje ngaba nalokho ukuthi hhayi ngoba lena engiyenza manje isikhathi sayo sesi-right, hhayi ngeke ngixolise. Manje lokhu kuyangifikela ukuthi kwakumele ngixolise. Ngiyaxolisa baMtsibande naNkulunkulu uBaba ukuthi futhi uBaba uNtsibande mangibhale ubufakazi, mangikhuluma ubufakazi nge-voice note, uBaMtsibande mase eyangiphendula akhothe namavesi, akhothe nevesi. Mina ngijabule ukuthi hawu uBaMtsibande ungiphendulele akhothe nevesi, kodwa ivesi angizi ngayikufunda eBhayibhelini futhi angikaze ngabonga kanye, angibonge emva kokuthi sengiphendulile. Ke kungifikele ngaleso sikhathi ukuthi ngibonge, kodwa futhi ngibuye ngithalalise nje. Ngiyaxolisa kakhulu uNkulunkulu, ngicela uNkulunkulu Baba angithethelele. Okunye futhi ngicela ukuxolisa baMtsibande naNkulunkulu ukuthi indaba ama-emoji angikaze ngiwafake ekhaya lezwi, kodwa kuyaye ukuthi mangilalela ubufakazi kube nomcabango nje osheshayo ukuthi mangingafaka i-emoji nje ngisheshe ngiyikhiphe, kodwa ngigcine ngingayifakanga. Khona lokho nje leyo nhliziyo engicabangisa leyo, ngicela uNkulunkulu angithethelele, baMtsibande angithethelele, nanokuthi mangikhuluma nje nabantu engikhuluma nabo-ke kuyenzeka i-emoji ngiyifake, kodwa ngibe nokuy'sola enhliziyweni ukuthi baMtsibande bayasifundisa ukuthi ama-emoji akawafuni amadimoni, kodwa mina ngithola ukuthi sengiyayifaka. Noma mangingafakanga i-emoji ngivele ngithi hhayi ngizofaka iy'tikha lezi ey'nabantu straight abahlekayo, ngithi hhayi ungcono khona ngisho enhliziyweni, kodwa nakho ngiyabona ukuthi ngisuke ngi-wrong. uNkulunkulu ngicela angithethelele, ngicela angithethelele nobaba uNtsibande, ngiyaxolisa kakhulu. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyaxolisa kakhulu ukuthi ngidelete. Inkosi sivele yangikhombisa ngombono, siyakhonza la ebrentshini kube yi-intercession, mase ngisuka phambili sekufanele kume abadumisayo. Kwasho ukuthi-ke kwangabikho osheshe eze, kanti sekungene nomakhelwane abantu bakwamanye amabandla akhona la endaweni, sibe baningi nje. Mese kusuka omunye untombazane okhonza ebandleni nakhona lisindisiwe, kodwa bona bayama noma ngabe kuthiwa bayibuyela kobaba bey'ngane, bayama phambi kwebandla uma ngokuthi nje uyakhona ukuhlabelela. Asuke ethi uyovala isikhala ngoba akukho muntu omile odumisayo phambili. Inkosi besiyenza ukuthi ngiphuthume mangimbone makhathi ngisuka, ngiphuthume ngiyomtshela ukuthi la ebandleni inkosi ayidingi ukuthi, ngimtshela ukuthi akumele kume umuntu ongazivumi izono futhi ongabhabhadisiwe. Inkosi ngembulele lokho Baba, kufika izwi le kwabaseFesu
chapter 5 from verse 26 elikhuluma ngokuthi inkosi ifuna ibandla libe ngcwele libe lihlambulukile, imisele nje ibandla elinenkazimulo elingenasihla nambimbi. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyaxolisa babesibande kufaka i-voice note ngiphinde ngikhansele. Ngithi ngibuka lenye livesi la kulama voice note akho mfundisi kungena i-emoji speeding ngayikhipha ngathi yo ngilithathaphi ivangeli ngakhipha masinyane babesibanda kakangiboni kodwa uNkulunkulu ngibonile. Lithi livi lenkosi akukho lokufihlakile lokungeke kuze kumbulwe. Ngiyaxolisa phambi kwaNkulunkulu naphambi kwakho babesibande nabazalwane bonke. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba, ngibingelela ubaba nomama nabazalwane eKhalezi nasentabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Baba, ngithi angidlulisa ukuxolisa. Nkosi yami, xolisa kakhulu ngoLwesihlanu ngasuke ngajabula kakhulu ngemeseji yayingenile eyayingijabulisa ngohlobo olumangalisayo. Ngaze ngakhohlwa ukuthi uLwesihlanu ngangabe ngisakhumbula ukuthi ngavele ngathi uJesu Kristu inkosi. Nkosi ngicela inkosi ngithethelele nawe baba ngiyacela ungithethelele kakhulu. Ngihlale ngiqaphile uLwesihlanu ngoliqapha njalo kodwa ngavele ngakhohlwa sengijabule ngithi awu Nkosi yeyivuma izona, awu Jesu ngithi awu ngijabule lokho okumangalisayo. Awu Nkosi uJesu ngicela ungithethelele. Ngiyaxolisa kakhulu baba, ngiyayithoba kakhulu. Nanokuthi-ke baba ngikhumbula ngisanda kungena eKhalezi inkonzo ngangeke ngiyilalele ngenza okuthile ngisebenza noma ngipheka noma ngenzani. Ngicela inkosi uJesu ngithethele ngangisanda kungena eKhalezi. Ngiyambonga uNkulunkulu ngokuthi abazalwane ngibezwe bekhuluma kanje ukuthi kurong uNkulunkulu ukuthi kuNkulunkulu ukuthi umuntu alalele inkonzo esebenza. Enye futhi inkosi yami ngicela inkosi uJesu ngithethelele ngonile ngiza kuwe baba, ngiza kuwe mina soni baba uNkulunkulu baba ngiza kuwe. Awu Nkosi ngicela ungithethelele. Iy'nkonzo ekamama bengingithi ngoba ngibhizi emini kade ngilalelele yaseKhalezi yangoLwesine besingethe ngcono ekamama angifuni ngiphuthe ngizoyilalela sengilele. Ngiyacela inkosi uJesu ngithethelele ngigeze ngegazi lakhe. Awu ngiyacela inkosi uJesu ngithethelele nawe baba ungithethelele nomama ngithethelele ngoba bengiye inkonzo ngithi angifuni ngize ngiphuthe ekamama kodwa zona ngoba ngisuke ngibhizi ngizolalela mangabe sengilele sengisembhedeni yona ekamama ngizangifuni ngiphutha angifuni kube khona neyodwa engiphuthayo. Cela inkosi uJesu ngithethelele. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba umpostoli ubaba Sibande, ngiyabingelela nakumama ekhaya lakaSibande lonke. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba ngiyavuma baba ngonile izolo ngokukuphendula kungafanelanga ngiphendule baba. Ngicela ungithethelele naNkulunkulu ubonile ukuthi ngenze iphutha. Ngiyacela ngiyayithoba kakhulu kuwe baba, nginamahloni nanamuhla nje nginamahloni noma ngabe ngenza ini kufika lento enhlizweni yami ingenza ngingabi nakuthula emphefumulweni wami. Ngicela uxolo kakhulu nakuNkulunkulu, ngiyaxolisa nakubazalwane basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Ngiyaxolisa kakhulu baba, ngiyaxolisa ngazi ukuthi ungabona kanjani ukuthi ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa umoya ongcwele uqondisa izwe ngesono ngempela baba, ngiyaxolisa baba, ngiyaxolisa kakhulu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ngegama elinamandla likaJesu Kristu ophilayo nontambama. uJesu Kristu inkosi. Baba bengicela ukudlulisa ukuxolisa ukuthi benginokuzilalela iy'nkonzo nami ngibhizi even nobufakazi
thola ukuthi ngizovulela ispeaker ngiyimamele nje iy'nkonzo. Sometimes ngisetekisini. Manje uma sengizwa abazalwane befakaza kanje bexolisa, hhayi ngiyasho futhi ukuthi uNkulunkulu uke wakhuluma ngomama uProfethess Ngema ukuthi abantu balalele iy'nkonzo benzenzele iy'nto zabo. Nangokuthi abantu bayamamela iy'nkonzo sometimes besembhedeni. Benginokukwenza lokho. Nokuthi wakwakhuluma futhi ukuthi umamela inkonzo usetekisini noma ukuphi, uma uguqa uguqaphi. Manje ngiyabona ukuvuka into ey'ningi ukuthi kahle kahle bekukudelela bekungalaleli uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu uma ekhuluma ukhuluma ngomuntu ukuze akukhuze noma akubonise akuqondise ubusuyayeka. Ngiyacela kakhulu ukuthi uNkulunkulu angithethelele. Ngiyacela ningixolele baba, kanye noNkulunkulu angixolele ngoba yiphutha leli bengilenza. And kuwesi ngoba ayisiko ukuthi besingakhuziwe, bekuye kwakhulunywa ngakho. Thola ukuthi ngihlala isikhathi ngingakwenzi, sometimes ngibona engathi isikhathi asikho. Kodwa uma kunento engifuna ukuyenza noma engifuna ukuyibhekelela, ngiyakhona ukuhlala kuze kube sebusuku. uNkulunkulu sevusa lokho-ke manje ukuthi ngabe ngenye into uyakhona ukuyenzela isikhathi kahle, maybe mhlawumbe ngamane ulale ebusuku, kodwa lokhu ngamane ukulalele noma usetekisini noma usendleleni kwenzela ukuthi ufike uqhubeke. Ibe kanti uNkulunkulu ufuna ukuthi sihlale phansi simlalele uma ekakhuluma. Ngiyacela ningithethelele, ngonile kakhulu. Ngonile ngempela kakhulu. Cela uxolo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, angenzanga kahle. uJesu Kristu inkosi bapostoli. Ngiyabingelela bapostoli egameni elihle lomfowethu Jesu Kristu. Ngiyathoba kakhulu baba. Ukubonga kakhulu baba. Ngiyathoba futhi ubaba mayesexolisa ngalesa simo ngaleya ere yenzeka baba, ngizizwa ngithoba kakhulu baba. Masubaba exolisa ngiyathoba kakhulu baba. Ngiyakuxolela baba, ngiyakuxolela. Ngiyabonga kakhulu-ke baba nange-date yokuvuma izono. Ngiyabonga kakhulu nezinto zonke ezicacisa konke nobufakazi. Ngiyabonga kakhulu baba, ngiyathoba, ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela ubaba uMphostoli Nsibande, umama uMphostoli. Ngibingelele abazalwane bonke entabeni kaJehova kuyabonelelwa, nabazalwane ekhaya lezwi. Ngesivumo esithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Baba, ngiyaxolisa kakhulu, ngicela intethelelo nakunina nonke bazalwane. Ngenzile nami iphutha ngesonto elidlule. Bengilokhu ngisaba, ngifisa ukuxolisa. Ngilokhu ngisaba sengathi ngizothi ngithinta inamba kanti ngenza kwenye erongi. Ngasizwa omunye nje umntwana owangithinta wathi nansi emoji. Angazanga nokuthi ingene kanjani. Ngicela intethelelo, ngiyaxolisa kakhulu. Xolisa nokuthi ngathula, engangazi ngenze kanjani. Inhliziyo yami ithintekile namhlanje. Abazalwane bexolisa into efana nse neyami. Ngazibona ukuthi uma ngingalithathi leli thuba ngizixabanisa noNkulunkulu okwangempela. Baba, ngiyaxolisa, ngicela ningithethelele. Enhliziyweni yami kuyaye kufike nje ukuthi uma ngingaxoshwa nje ngikhishwe ekhaya lezwi, ngabe ngikhishwe ezulwini.
uqobo ngiyofakwa nje esihogweni. Ngicela uxolo, ngiyaxolisa kakhulu bazalwane, ngiyaxolisa nakumntwana owangisendela, kodwa ngabonga kuyena kakhulu engisendela imeseji ukuthi angisuse masinyane. Ngiyaxolisa kakhulu, ngiyayisola ngalokho, noma ngingazi ukuthi kwathinteka kanjani ngoba ngihlala ngigadile kangangoba yinto engiyidlulisisa ngisho nakwabanye abazalwane ukuthi sengalishumela nje ivangeli lama-emojis ukuthi nje uNkulunkulu akawafuni. Ngiyaxolisa baba, ngiyaxolisa kakhulu. Ngiyicela intethelelo nakuNkulunkulu, ngiyacela uxolo, ngiyacela uxolo baba, ungixolisele nakuNkulunkulu ngesono sami ngisenzile. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ubaba umpostoli nomama umpostoli nabazalwane bonke ekhaya lezwi nasentabeni indlu kaJehova kuyabonelela. Baba, ngiyabonga kakhulu ukungibuyisela ekhaya lezwi emva kokuthi kade ngilingcolisile ngesiningiso sama-emoji. Ngiyabonga kakhulu baba, nokungifundisa kwakho kwenza umehluko omkhulu empilweni zethu baba. Siyambonga uNkulunkulu ngawe, simbonga kakhulu nangomndeni wakho baba. Phinde Nkosi baba ngixolise nangamanye ama-emoji abekade ephreseka, ngiwasusa ungakangiboni nabanye abazalwane bengakangiboni. Ngiyacela intethelelo nakulokho, nokuthi bekuke kwenzeke futhi nje inamba yakho ifoneleke ngephutha. Ngibone sekukhona nje o-call failed ekade ngingazange ngize ngibenze kodwa benzeke ngephutha. Ngiphinde ngingaxolisi futhi nalabo. Ngiyacela intethelelo nakulokho baba. Nanokuthi baba usilethele ubufakazi mayelana nabakwa-M_T_N abathumbe inamba yakho. Nami kwangenza kwaze kwabe kabili abaka-Vodacom bengifonela bethi khona wenza i-SIM swap ngenamba yami, kodwa kungaphumeleli ngoba abanye ama-colleagues ethu abesixwayisa emsebenzini ngalokho ukuthi uma kukhona umuntu othi nje i-SIM swap, khona wenza i-SIM swap ngenamba yakho, ungam-entertain, ungayiphenduli. Kungenzile-ke kabili lokho baba, kepha ngabugodla lobo bufakazi ngabuletha ekhaya lezwi ukuze ngixwayise abanye abazalwane nabo ukuthi uma bethola lama-calls lawa ama-scammers baqaphele. Nalapho baba ngiyaxolisa ngoba angibaxwayisanga abazalwane, ubufakazi angibulethanga ukuze kuxwayiseke abanye abazalwane ekhaya lezwi. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba nomama nabazalwane bonke basekhaya lezwi nabasentabeni kaJehova kuyabonelelwa. Baba, ngizobonga uNkulunkulu kakhulu kakhulu. uNkulunkulu angimkhonzi kalula, ngimkhonza kanzima. Umyeni wami akakholwa, umyeni wami akafuni lutho enensindiso. Uthe nethi uyangihlalisa phasi ethi akafuni ukuthi ngiye enkonzweni zabantu abasindisiwe, ngafaka kuma-status ngizicelela ebantwini enginenamba zabo ukuthi ngiyacela ningifake, ningiphe lapho khona ngizaphila khona. Ngakhona omunye umfundisi engangikholelwa kuyena baba, ngathi ngicela ningipheni iy'nkonzo zalo mfundisi. Ngathola omunye usisi wathi lo sisi ngeke awumeke ngikufake kule, wangifaka ekhaya lezwi. Baba ngiyaphila, ngiyambonga uNkulunkulu impela. Ngiyaqinisekisa abazalwane ukuthi ikhaya lezwi ikhaya lapho khona masenze kahle kuThixo, esobonana noThixo. Ngiyambonga uNkulunkulu baba, ngithe ukuba ngingene ekhaya lezwi nami ngazidosela bami abazalwane esikhonza nabo, ngabatshena ngale ndaba. Bayingcwele, ngiyambonga uNkulunkulu. La kade ngikhonza khona, la ngikhonza khona, abazalwane bonke sekuyaguqwa, sekuthiwa uJesu Kristu uyinkosi. uJehova angazi noma ngizathi uJehova noma ngizathini. Laba abangafuni ukuthi uJesu Kristu uyinkosi bavele baziphumele baba, baziphumele bakwate baphume nje kwakwenkonzweni ngoba ngoku sekuyaguqwa, bathi asiyazi thina lento yokuguqwa. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyambonga. Angiphesi, ngiyakhonza, ngihleli la ekhaya baba, imfundiso zakho ziyasakha, ngisaqhubeka
nokubhala nokuvuma izono. Bazalwane, ngiyaqinisekisa ukuthi impela masimamele kahle uBaba uNsibande siyobonana noNkulunkulu. Baba, siyabonga kakhulu uNkulunkulu engathi angakugcina. Ngixolisa nje kakhulu baba, nami ama-emoji ngike nganesikhathi sokuthi ngithi ngiyacofa ngibone seyifakekile abazalwane bangikhuze bese ngiyaxolisa kubo bonke. Ngiyaxolisa bazalwane, bengingakaze ngixolise nala ekhaya lezwi, kodwa nangiva abazalwane bexolisa besiqwashisa ngokuthi ku-wrong ukufaka ama-emoji ekhaya lezwi. Ngiyaxolisa baba, ngiyaxolisa. uNkulunkulu angithethelele, ngisaqhubeka nokubhala izono zami, ngisaqhubeka nokufisa uNkulunkulu angilungisisise endleleni, ngingayihambi ngokwami ukwazi nokuhlakanipha, kodwa ngiholwe umoya oyingcwele. Ngiyabonga kakhulu bazalwane, uNkulunkulu akukhulise baba. Qhubeke njalo ushumayela ivangeli eliqinile, ivangeli elingancemzi, ivangeli elisakhayo, ivangeli elosifaka embusweni kaNkulunkulu. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi Baba, ngicela ukubingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Baba, ngicela nje ukudlulisa ukuxolisa kakhulu Baba, ngokuthi ngonile kakhulu Baba ngokungalaleli. Uma ngabe usiyala ngokuthi uma ngabe silalela iy'nkonzo kufanele sihlale phansi silalele, ikakhulukazi ngijwayele ukuthi nje uma ngilalela iy'nkonzo, ngoba ngisuke ngisaba ukuthi uma ngabe ngilalela inkonzo ngihlezi isikhathi esiningi ngivesane ngifikelwe ubuthongo, ngizumeke ngilale. Manje bengijwayele kakhulu ukuthi uma ngilalela iy'nkonzo ngiyilalele ngimile, kukhona engikwenzayo noma ngiwasha noma ngiwasha izitsha. Ngiyacela nje Baba ukuthi ungixolele ngalokho. Ngiyacela uNkulunkulu Baba ukuthi angithethelele ngalokhu ukwenza kwami okube kangaka. Ngonile kakhulu Baba, ngiyaxolisa. Ngicela ukuxolisa Baba nangokuthi ngifake khona isikhathi esiphambili bengijwayele ukuthi uma ngithi ngivula iy'nkonzo ngingakazi nanokuthi asuke sengenile kanjani ama-emoji. Ngibone i-emoji isingenile, bengijwayele ukuyifaka bese ngicela ukuthi bangikhombise iy'ngane ngiyikhiphe ngingaxolisi. Ngiyacela Baba ukuthi ungixolele. Ngicela ukuxolisa nakubazalwane ekhaya lezwi. Ngiyacela ukuxolisa kakhulu naNkulunkulu Baba ukufaka ama-emoji ngijike futhi ngingaxolisi. Kuke kwenzeka nje futhi ukuthi ngiyifake kwesinye isikhathi ngingakaboni muntu nobaba engakaboni, bese ngiyikhipha ngokushesha bese ngingabe ngisaxolisa. Ngiyacela kakhulu ukuxolisa ngalokho. Ngicela Baba ukuxolisa nangokuthumela ngosuku okungelona. Kakhulu esikhathini esiphambili bengijwayele ukukwenza lokho. Ngiyacela kakhulu Baba ukuthi ungixolele. Ngicela naNkulunkulu Baba ukuthi angithethelele nangokulalela iy'nkonzo sisembhedeni, mhlampe ngiyilalele ngigcine sengozela sengilala. Kwesinye isikhathi uthole ukuthi ngilalela umkhuleko nabantwana, ngithi ngenzela ukuthi silale kahle ney'ngane. Abantwana uma ngibona ukuthi abakhululekile kahle bese ngivula umkhuleko size sisume kubaba ekhuleka. Ngiyacela nje kakhulu ukuxolisa Baba. Ngiyacela uNkulunkulu Baba ukuthi angithethelele. Baba, ngiyaxolisa kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Ndiyabulisa abangcwele entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa ekhaya lezwi uBaba uNsibande, Mama Mtsibande. Ndiyabulisa ngegama likaYesu. Ndicela uxolo ngendaba yama-emoji. Nami bendiye ndizitshekishele egruphini ama-emoji, ngithole ukuthi likhona elivelayo ndibeke seningasaxolisi. Nakudala bakhona abazalwane babekhe bandilanduza, bandikhumbuzisa, bandine-emoji. Ndabe sengicela uxolo-ke kubo-ke. Zange ndibe sayenza i-voice note ecela uxolo. So ndithi nami mandilisebenzise lithuba ndicela uxolo kakhulu kuBaba uNkulunkulu. Ngicela uxolo nakubazalwane bonke egameni likaYesu. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Baba Mpostoli Ntsibande nomama, ngiyanibingelela entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa ekhaya lezwi.
ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Baba ngicela ukudlulisa ukuxolisa kakhulu nakubaba uNkulunkulu, ngicela ukuthi angixolele. Baba ngenza iphutha mhla ka-6 nge-Friday, ngenza i-VN yokuvuma izono ngo-Friday. Ngithe sengikhonfema kubaba, ubaba umfundisi ongiphethe, wasethi umama cha, angidilithe bese ngixolisa. Ngiyaxolisa kakhulu baba, ngiyaxolisa kakhulu baba, ngiyaxolisa kakhulu baba. NakuNkulunkulu umdala wensuku ngiyaxolisa. Kade baba usitshela noma ngifunda ngiyezwa mangifunda nje ama-VN adlule ukuthi uyasixwayisa ngendaba ka-Friday. Ngase ngithumela emqondweni wami nginokuthi nje ayi ngoba kusho ukuthi ngoba ilokhana yokuvuma izono, cha yona ke kufanele ingangena ngo-Friday. Kanti uthe lutho okufanele kuthunyelwe ngo-Friday. Kusukela ngo-Friday akufanele kube khona okuthunyelwayo. Kodwa mina ngakuthumela, ngase ngidilitha leyo VN yokuvuma izono. Kodwa ngase ngiba nakho lokhu ukuthi ngoba inkosi ingibonile ukuthi ngiphambukile, angicela uxolo. Bengekho omunye umuntu ongibonile kodwa yona inkosi ingibonile ukuthi ngiphambukile. Ngicela uxolo baba, ngicela ungixolele kakhulu. Ngiyaxolisa ngokuba ubudedengu lobu okungafanele sibenze. Kuyenzeka inhliziyo yami yayinokuphokophelela ukuthi nje awu Nkosi Jesu, ake ngibe nosuku manje lokuthi ngivume izono. Kanti sekuLwesihlanu ngase ngiyidilitha. Ngiyaxolisa baba umphostoli, ngiyaxolisa kakhulu naNkulunkulu baba. Ngicela ningithethelele. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ubaba umphostoli, ngiyabingelela nomama umphostoli, ngiyabingelela nabazalwane basekhaya lizwi. Ngicela ukuxolisa kakhulu kubaba uNkulunkulu. Ngiyaxolisa kakhulu baba, ngiyaxolisa nakumama, ngiyaxolisa nakubazalwane. Ngephutha elikhulu engilenzile, nami bengengilalele iy'nkonzo ngisebenza ngisekhishini, ngivulile ifoni ngilalele iy'nkonzo. Ngiyaxolisa kakhulu kakhulu, ngiyacela ubaba uNkulunkulu angixolele. Baba ngiyacela uxoleleni noma. Ngiyaxolisa kakhulu nakubazalwane, ngiyacela nixolele ingane zakwethu. Baba ngiyacela uxolele, ngiyacela ungixolele ma. Nobaba uNkulunkulu ngiyacela ngixolele. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kuNkulunkulu Baba. Ngiyaxolisa kuNkulunkulu Baba. Ngixolisa kuwe baba umphostoli nomama nomndeni wakho wonke. Ngixolise ekhaya lezwi. Ngixolise entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ngixolisa baba ngalokho okwakuthinta nawe ukuthi yini ndaba abantu baxolise kangaka. Nami kwase kungithintile, sengiyibhalile phansi izono zami, sengivumile kubaba uNkulunkulu, kuNkulunkulu Baba sengivumile. Sekusele ukuthi ngivume kuwe.
kepha ngitholile ithuba namhlanje ngizovuma. Ngiyaxolisa, ngiyacela ningixolele, ngiyacela ningixolele, ngiyaxolisa. Ngabhala i-emoji, idatha ngalivulile ngayisusa ngathi hhayi ngoba akekho ongibonile. Ngakhohlwa ubaba uNkulunkulu ubaba ukuthi uyangibona usengibonile. Ngiyaxolisa kakhulu, ngiyaxolisa, ngiyazithoba, ngiyaxolisa. Kuzoba futhi ngabhala umyalezo, ngawubhala enambeni erongi. Ubaba wangitshela kwasho ukuthi sasisebancane sakwazi ukuthi abuye eze kuwena. Wangitshela ukuthi ngithumele enambeni erong. Ngaxolisa kuyona futhi lo namba. Ngiyaxolisa baba, ngiyaxolisa, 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 ngiyaxolisa. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi.